Ngiyabingelela. Ake sikhulume ngendaba esake sakhuluma ngayo yokuthi uNkulunkulu akananqe, akasisi sitha nemsamo njengoba uNkulunkulu afika asho kumina ukuthi indaba yemsamo, indaba yedlozi ikhona. Yingakho eBhayibhelini kunezwi lapho khona elithi asihlolisiseni khona imimoya. Kodwa manje besiyabuya la ekutheni abantu abaningi baye bathi imsamo noma amadlozi nje zonke lezo zinto ingamadimoni. Kuneqiniso noma kuyiqiniso elingakanani lokho? Okay, so uNkulunkulu uthi angeke ngibuye ngizoklarifya lokho kungeze kusala kube nama-loopholes lapho abantu bezozibuza khona bezwe but bashiye bengenazo izimpendulo ezanelile kahle. So kunento kanje, iqiniso ukuthi eminye imisamo isinamadimoni, okuwukuthi amadlozi sekugcwele nje amadimoni emsamo. Amadimoni athatha amadlozi awavalele somewhere, emva lokho bese kubusa wona amadimoni. La madimoni bese ayabuye azosi-portray-a as abogogo nomkhulu. Yini ebanga ukuthi imisamo izibe namadimoni? Nayi-ke indaba la ikhona. Lezi zinto esiyilandayo noma lezi zinto esimisela ngazo, uthi uNkulunkulu simisela ngezinto ezenza ubumnyama noma eziguqula ezilanda ubumnyama buze emsamo. Simisela ngesigubhu. Izigubhu zilanda ubumnyama vele ekhaya noma emsamo buzogcwala, which attracts imoya yobumnyama, imoya yomkhathi kuhamadimoni. Kumiselwa ngey'lwane, abanye baze bamisele nangawo amadimoni imbala. Abantu bayahamba bayolanda imikhathi, balande yonke lento bazomisela ngayo ekhaya because bafunani amandla, bafunani inhlanhla, bafuna umcebo, bafuna ukuduma, nje yonke leyo nto. But do they know yini ubungozi noma i-disadvantage eza nalezi zinto, ukuthi inkulu kangakanani, hhayi phezu kwabo bodwa but phezu kwekhaya of which mangabe sewulande leyo nto ekhaya kukancane ukuthi kulungiseke. So indaba ikanje, mangesikhathi niyilanda zonke lezi zinto kumiselwa ngayo yonke lento, iyaguquka iletha ubumnyama ekhaya. Ngalesikhathi iletha ubumnyama nawa kamadimoni, nangu umoya kasathane useyehla-ke manje, usezozinika ngalobumnyama because once kwabamnyama seku-attract-a lobumnyama lobo obusuka lapha esigodlweni sobumnyama okuwusathane. Then lo sathane mangabe efika, uyafika nengelosi zakhe zobumnyama, athathe la madimoni ayowa-capture somewhere, bese ayafika, niyazi ukuthi usathane uyakwazi ukushintsha azenze noma ngayini ofuna ukuthi azenze yona. Mangabe efika-ke manje le moya usezozenza loya gogo wakho, loya mkhulu wakho, loya ma wakho, usuyafika kuwena usethi ngihlabele. Kanti ngalesikhathi usuwenza leyo nto wena usuwenza a-sacrifice noma uyamphakamisa, usumnika lento ayifunayo. Abanye abantu baze bathi sihambile kade kwasasiyilungisa umsamo, mangabe bathola ukuthi kuney'nkinga ekhaya, umsamo awulungisekile, ekhaya umsamo kwaganga kwaba kanje. Kanti uthola ukuthi kunalobuya bumnyama, abanye balokhu bethi kunobumnyama ekhaya, kodwa manje siyazama ukubulungisa lobu bumnyama bonakala. Abanye qobo labo siqu sabo kuthwele ngawo bo kule msamo, kulezi gubhu, kuyo yonke le mfi, because abantu bebethwetshula, kuthetshula iy'nhlanhla zabo, bona siqu sabo amadlozi abo. So kwase kuba nalobu bumnyama obuhlala bukubona. So umuntu athi sengizamile konke, kulokho kuthiwa nginesilwane, sesizamile ekhaya ukulungisa umsamo, kodwa still akulungiseki, iy'mali ziphelile, of which manje sekuthatha lento yenza abelaphi bendabuko okuzinyanga nezangoma, ukuthi manje kube ngathi abayazi into abayenzayo noma abasebenzi kahle, okuwukuthi kuyiqiniso lokho ngenxa yokuthi abelaphi noma izangoma zinikwe amandla a-limited because manje idlozi lisebenza ngamandla emvelo. Amandla imvelo yona le manje esibuswa umkhathi, mind you imvelo kaNkulunkulu, kodwa manje sigcwele imoya yomkhathi. So mangabe isangoma noma loyo muntu omthandazi noma leyo nyanga ezodibana nomuntu onamadimoni noma lo muntu othweliwe noma othwele ngomsamo noma idlozi lakubo seliphenduke laguquka manje laba yidimoni, angeke aze akwazi ukukusiza. And phezu kokuthi angeke akwazi ukukusiza, angeke aze abone ukuthi kunamadimoni because yonke leyo nto manje isidingani iso noma amandla ezulu. Kudingeka-ke manje ukuthi ube neso likaNkulunkulu, ube namandla ezulu ukuthi okay, la ekhaya-ke manje sekunemoya obumnyama, kunemoya yamadimoni esekufanele-ke manje ikhishwe, sekufanele-ke manje kulapheke ngenye indlela because isangoma, idlozi can never lapha umsamo noma umuntu owembathwe
amadimoni. So lento ihamba-ke manje ikhathaze igcwale umhlaba wonke, kangangokuba kunanemithi, imithi othi mangabe uyikha noma uyilanda uyithenga, ngalesikhathi leyo mithi uyilanda automatically usulanda amadimoni. Leyo mithi amanye amagama ayo angamadimoni, because mangabe uzoyithatha leyo mithi kusho ukuthi usuyawuthatha lawo mandla alelo dimoni, usuzolapha ngalelo dimoni. Kakhulu nje khona umuthi ekuthiwa umzingazi. Umzingazi lowo muthi kunedimoni ekuthiwa umzingazi, kusho ukuthi ulanda idimoni manje automatically uzolapha ngaleli dimoni. Abantu awusabalaphi, kusho ukuthi manje usubafaka lo moya waleli dimoni, okuyikho manje ukuthi sekunzima ukuthi abantu bathembe izangoma nabathandazi nabafundisi, ngoba manje ngalesikhathi umuntu onalo moya ekuthinta noma ekuthandazela noma ekwenzani ngalamandla aqhamuka kuleli dimoni, useyakufakela manje nawe lento le ekuyena, ukuthi-ke manje nawe yiba nayo lento. Enye into hambe ibahluphe ngempela abantu abaningi, imsamo iyonakele abantu abaningi, izinto zaba. Enye into ila, kunabo abangoma, bakhona abangoma abathwasile. Bathi uma bethwasile, bathwasiswe yiwo amadimoni, bayadonsa badonsa ngawo amandla obumnyama. Omunye uthola ukuthi limsebenzisa idimoni, into eliyenzayo nje kokusebenzisa liyayuzana-ke nje idimoni, usathane uyayuzana. So ngalesikhathi uthwasa wenza yonke lento, wenzela yona lento, omunye athi sekwenzile eseqedile bese limshiya kanjalo. Lona seli-operathile, seluthathile umoya wakhe lo mphefumulo wakhe layokukhepcharisha. Futhi kakhulu-ke amadimoni athanda kakhulu abantu abanamandla, kakhulu izangoma, bafundisi, abathandazi, zonke lezo zinto, because uzokhona lento ukuthi uyi-distribute to wonke umuntu. Ngalesikhathi ulapha abantu, ubalapha ngalo moya noma ngalamandla awo. Uthola ukuthi nangu manje uMakhosi usethwasile, uqedile, wenzile yonke into, izinto zakhe zibe mnyama, usabathe noma usebenzele emuva, omunye imali iyaphela, omunye nje uyabona ukuthi abantu kunokuthi balapheki, omunye asebenze kuguquke, izinto zibe mnyama, kuze kube ngathi wavalwa ubani umsizi ugobela noma abasekhaya noma abathakathi bamhambela phambili, kanti cha kunaleli dimoni okuyilona elashintsha lazenza umkhulu wakhe. Hhayi ukuthi suke lingekho idlozi, liba khona idlozi, but lo moya uyalithatha leli dlozi ulivalele ngemuva bese kuzo-operator wona. So ingakho kubalulekile ukuthi sihlolisise umoya, njengoba athi uNkulunkulu, yes yena akazile ukuzoguqula kodwa uzogcwalisa okukhona. Wathi yena ungumelaphi phezu kwezinyanga nezangoma, which means ziyoba khona ngamandla akhe, amandla emvelo, but aziyihlolisisi imoya ukuthi zisahamba ngamandla emvelo eqhamuka kuNkulunkulu noma sezihamba ngamandla omkhathi osuka kuSathane yini. So ingakho kubalulekile ukuthi mangabe kuyokwenziwa silungise indaba yemimoya, siyihlole, kuwukuthi unfortunately akusiwo wonke umuntu onamandla noma onesabelo sokuhlolisisa imimoya. Kudinga ukuthi uzube namandla ezulu, njengoba kungasiwo wonke umuntu onamandla noma okwazi ukukhipha alamadimoni. So ngiyacela ukuthi sicela siqaphele lokho engikudlulisayo, ngisahamba ngayo imiyalelo noma imfundiso zikaNkulunkulu, umoya omngcwele. Ngiyathemba bazoba khona bazozwa noma bathole isifundo, kodwa uSathane namadimoni kukhona, kuyaphila futhi. Kodwa-ke nje ukuthi sivale nje, siyithophe up yonke lento, ingena kanjani? Ingena ngalabantu abahamba bayolanda izinto ngaphandle ey'nyangeni kuphi, bethi bazobhusta amandla, bazobhusta umsebenzi, bazobhusta imisamo. Bese lento le ngalesikhathi uyilandile isizofuna uku-operator, kube yiyona eba namandla ngaphezu kwekhaya noma ngaphezu komsamo. So izinto esiyilandayo izona izinto ezisigqilazayo negcina sezingcolisa ikhaya nemsamo, bese kugcwala amadimoni, njengoba amadimoni esegcwele kangaka emhlabeni.